Akimibingelele sanibonani futhi ngisemlambo omunye lapho sihleli khona esikoleni esikhulu esizama ukuthi simfundise simcushise simsize. Bantu benkosi, kunento ebuhlungu eyenzakalayo ekoleni. Ingane ekoleni ziyazamula, ingane ekoleni ziyahayiza, ingane ekoleni ziyawa, kwenzeka yonke into esikoleni. Bese ke abazali ngokungazi bethatha ingane bazise emasontweni, emasonto kuthiwa amadimoni. Bathatha ingane bazise kuthina belaphi, kuthiwe ingane hayi ayithwasi. Uthothe esikoleni ingane kufanele ngabe igqoka ubuhlalu noma kufanele ngabe igqoka ibhayi, othisha bayiphele. So ingane yomuntu omnyama is in trouble. Ingane yomuntu omnyama today is being deceived by umuntu omnyama. Being black, ilimazana nomuntu omnyama. Lihle iqiniso. We as African people, we are spiritual beings. Sinemimoya. Sinabantu ababuya ngathi. Sinabantu ababuya ngokuzophila ngale mzimba esiyona. Uyazi ngihleke esontweni uma ngabe kuthandazwa. Bese bakhona umuntu ovukwa imiboya, akhuluma izilimi ini, bese kuthiwa mthandazeleni amadimoni. People, let's be honest and be sincere. Yangisho ukuthini? Ningangizwa kabi. Why to amadimoni? Why? Have you proved it a demon? Have you seen it to be a demon? Is it your own discretion ukuthi demon? Because akuve kulula ukudestroya the biggest gift umuntu aphiwe yona. Because we are so quick kuma conclusions ukuthi this is A without going deeper and do a research whether is it really A or B. Into engiphatha kabi uhulumeni abantu abamnyama, izikole ziphethe abantu abamnyama, enkantolo imanje ezimnyama, all over is black faces, but these very black faces are destroying another black face. Nayinto ebuhlungu mhlawumbe okungcono kusabelungu engiqonda ukukhuluma ngako, ngiqonda ukukhuluma ngeingane ezikoleni. Siyazi ukuthi ingane zivukwa imimoya ezikoleni, but what is it that we can do to help? To me, this is a triangle communication. Ngicela ukuthi uma ingane esikoleni kuukuthi kukhona lemimoya ephakamayo, ngicela uthisha angabi i-decider ukuthi yini le yenzeke enganeni because of his or her own religion. Ngicela uthisha abe yi-second parent. Le ngane ilethwe kuwena as a teacher. So therefore, the moment ingena ngesango, that child, umzali, transfers parental or parenthood to you. You are the one who can tell the parent, we have Zimbabwe, we have mom, you know parents. During the day, they ngani behave such. But I don't know what's going on. Can you go and check that? Now, uma abazali sebeyocheck, abangagijimba isangomeni. Because the first answer yesangoma, ingane idla igobo ngithwase. Because isangoma is interested in money. Is not interested in helping this child. Okay? Now, and then, uma kunaleyo communication between the parents and the teacher and the school principal. That's why I said 3. Therefore, lengane izosizakala. Kanjani na? Ingane yenza lokhu yawa nani nani. Bantu benkosi umuntu omnyama. Awuthathe inkolo uyibeke eceleni njengalomqamelo. Iba objective. Ma bengicela mina ngingizwe uthisha ngingizothiwa ingane makwenza kanje ngiyacelela. Hambani ekhaya
nenze imbuzi nicelele ingane kwabadala udala ngiyabona ukuthi thina lesimo kodwa bengicela ukuthi ingane ke iqhubeke esikoleni ngiyifunde igeze ingane ngomswane nenyongo negazi. Okay, ake sithi kuthisha usho lokhu kubazala bathi hayi thina sihlabe asikwenzi lokho, but who are you killing? It's fine uma ngizwa kabi, it's fine, it's your religion, awuhlabe, but who is this? Can't you think ukuthi you as two parents, ubaba nomama, you might jeopardize the greatest mind by saying angihlabi nilimaze lengane? What about if lengane one day she or he will be the biggest scientist in the world that will cure diseases? What about if this child one day will be the president of the country? What about if this child one day will be the greatest scientist or whatever, or billionaire, or lengane union keeper otakwini, kodwa because of your decisions ukuthi awukwenza ukuthi uthisha emtshenini senilimazile. On the other side, abazali uthole ukuthi i-communication phakathi kwabo nothisha ilimana nguthisha. Tisha, I was a teacher myself. Ake uzibuze thisha ukuthi njengamanje uthisha uzibona ungiqemana ubhampa kumnandi, will you die like that? Uyofunje? Think about your life, think about your future. Nami njengoba ngihleli la, I never thought that one day I would be speaking that language. I never thought that one day I would be having this call. I never thought that one day I would be healing people. What about if I was looking down upon these things? Eh? Therefore today, and it was an easy road. It was a difficult road. I lost everything. House, cars, everything. Until I listened. And with all my 5 degrees, I lost everything. But because later on, my son came to me and said, Baba, they say, if you don't listen, we are all going down. And then he started quoting the names of Amakehla Kamkize, Engwaziyo. Then I said, there's something wrong here. When I started listening, look at where I am. Look at the YouTube you're listening to. Guys, I don't regret. So again, lithi elami ngiyacela kubazali nothisha bekhona ukubambisana. Sibeke inkolo yethu eceleni, sibeke ama belief systems ngoba yona sibulala eceleni. That is why Muslims, they've got their own Islamic schools because they don't want their kids to be disturbed by other religions. Hence, they are the richest people in South Africa. They are number 2 after whites. Where are we? We're down the road. Inkinga thina yini na ukuthi sizitshela ukuthi it's all about myself. Ungizwe kahle. I'm not saying kholelwa emathongweni. I'm not saying abandon what you are doing. But don't deceive yourself. Musuzikhohlisa. Do it for the sake of the child. Now, where is the Department of Education here? Forget about them. Forget about them. They'll never help you. They know themselves. Arrogant and proud. Forget it. Let's do it ourselves. Let the school principal, let the teacher who teaches the child, let the parents help the child. Where's mansakhuluma government? You know, makshona umuntu owaziwayo. Government is the biggest opportunist. You know, Dr. Mkhize was this and this. So come Minister of Arts and Culture. He was this and this with Dr. Mkhize. But where was he when I was still alive? Be careful. You know, that's the biggest opportunist. Uma lengane ebivuka yidlozi kwenzeka lengane yelapheka kwenza yonke into because of you Tisha nawe mzali ilunga ibe greatest sportsman lengane ibona bogijima kuqala this is our African child, this is our African child, and so on. What does Steve Biko says? Black man
you are on your own. Black man, you are on your own. Mawungakaboni namhlanje ukuthi intshumayelo nezinkulumo zika Steve Biko black consciousness ayikhuluma into eyenzeka namhlanje ngeke uphinde ubone. Ngakho all what I'm saying, ingane ezehlelwa yithongo esikoleni asingazithathi ukuthi namademoni, asingazithathi ngokuthi zama outcast, asizilekelele. I've adopted a school eMlazi, umthethweni LP school. That school I wanted to be a project. I wanted to demonstrate ukuthi what I'm preaching is happening. Umzali uzoba nenkinga kulesa sikole awuhelp. Without saying ngane ayithwase, no. Nani bogobela ngiyacela belaphi. Musani ugijimisa ukuthi ngane ayithwase. Let's not follow money. Uthatha ingane yabantu iluza unyaka wonke ihleli kuwena. Please. How arrogant will you be? Uhamba ngemoto ebizayo gobela kodwa uyazi ukuthi leyo moto ize ngemali engeno iqinise yamanga. Be sincere and be honest to you. It's all about an African child. Ngimala.